Baba Tsibanga, Mama Mpostoli, Mama Msibata, abafundisi bonke, obaba bonke, izinsizwa, nobotata bethu, kwelihle igama lenkosi yethu Jesu Kristu ngesivumo sethu esithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngingakhohlwa ngiphinde ngibingelele nombili mfowethu usishayela insimbi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngingazikhohlwa nami ngoba cishe ekho zongibingelela ngizibingelela. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga bazalwane uNkulunkulu ekuseni okusivusa asihlanganise siphinde sibe ndawonye kule ndawo. Siyambonga kakhulu. Inhliziyo yami ijabule kakhulu. Ngiyazwela ukuba sekhaya. Inhliziyo yami nje sisahleli nobaba ngaphandle. Ngithi kwazoba mnandi kuba lapha. Angathi singawakha amadokotela ethu. Sihlale la. Kodwa-ke washo njalo ubaba wathi uma singahlala ndawonye cishe singaxabana. Kuhle ukuthi sihlukane. Kodwa kwazoba mnandi bazalwane ukuhlangana ekukholeni kaNkulunkulu. Angazi ukuthi angasiza uNkulunkulu kule kumnandi esithestayo. Kube itest yangane ezulwini la sibukulela ukuthi siye khona. Ngingathi sengizwile le test. Bese ngiyaliwa ngale ukuthi bekungenele ngibe la kuphela. Angathi le test ingathi manje sengizwile bese ngiholele ekutheni ngiphinde ngiyozwa le ngane engibekele yona yangu ngaphakathi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyacela bazalwane nje sibambisaneni ngiqhuba lolu hlelo ngokusiza uNkulunkulu. Ngiyacela nje sivuleni nje inkonzo yethu ngokukhuleko sizohlabelela nje kafishane bese siyakhuleka sonke egameni likaJesu. Usizwise lawo mandla Sweet
siyezwe inkosi uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi sizohlabelela nje brasi elibisha libe yodwa bese siya ezwini lenkosi uJesu Kristu inkosi wisiqalo uNkulunkulu wephezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi samtusa uNkulunkulu kakhulu sengathi khona bebengekho izolo sebekhona manje siyambonga uNkulunkulu ngoba kubonakala ukuthi hayi engase sibane nganyana siyambonga kakhulu uNkulunkulu nilale kahle kodwa bofuthi nobaba nomkhulu hayi siyambonga uNkulunkulu kakhulu manilale kahle siyamdumisa uNkulunkulu siyathemba kuzolunga kodwa nakulungile kona uNkulunkulu esasiphila ithuba lokuthi kulunge makungasalungi-ke sikulunga kwelizayo angithobeke ngibingelela abefundisi abavangeli obaba ney'nsizwa bakhona-ke nomama ney'ntombi abazoba kanye nathi basisize basilekelele siyambonga uNkulunkulu ngabo ngibingelele umphathi wohlelo uDwenza ngibingelele lesishayela iy'nsimbi siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu hayi ayacula madoda ayacula sisolalela-ke masesisemakhaya ngoba kuyarekhoda sizwe ukuthi kunjani siyafuna yini ngokuzayo ukuthi siyotulelwa kwesifazane enkonzweni yethu noma sifuna ukuyishayela kuba sesishayela kodwa-ke sesongozwa ngani-ke masenilalele siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu ngicela sibukele iprogram manje sibukele iprogram ngizama ukuyibuka ukuthi leyawasheli laphaya liyahamba nalama washethu kusho ukuthi sengilate ngo-5 minutes kufanele ngibe la u-9:30 engingakusuggesta ukuthi abasiphathele uhlelo bakunake lokho ukuthi isikhathi esilandelayo sesibili sezwe makube ngisukuma ngaso ngqo bese kuthi-ke uma uzwa njengoba ngizwile nje ukuthi hayi babunekathi bengasekho bese kusele isidumbu nje so nabanye abaningi bethu bengasekho la mhlawumbe ngenxa yokuthi mncane 15 minutes sitshontshe ngesikhathi usukume ngo-5 to kakhulu uma kuyilanje ngoba vele lezi ezinye ezincane iy'khathi usukume nje usitshontshe lesi esingapha esi-free ukuze ushayashaye ujabule nawe uhlale phansi usikaye no ngimdumisile uNkulunkulu baphathi bohlelo bami senze kanjalo kodwa sizame ukusigcina lesiya ngoba uma ngisheshe ngaqeda nami singakashayi lesi kufanele ngiqede ngaso usunethuba futhi njengo-MC ukuthi wenze njani uphinde ukuthi ubaholahola so li-right leliyawashi kulokhu kubuka nje uligada kuhamba kahle kakhulu icacile-ke yona inkonzo ziwu-4 khona leya ubufakazi
bese kufanele silungise lapha-ke engithe izolo ngonile khona. Ngiyabona lapha engithe ngonile khona. Ekasho ukuthi sengidingile ukuzana. Ngidinga usekretari ngoba ukubha futhi kuyangibamba. Asilungiseke enkonzweni ka4 yobufakazi yona ngale lapho vele. U15:30 umuso wakithi time right. U15 minutes wakhona usho 15:45. Ahlehla mina 15:15. Kuthi ke silungiseni ke sithi 15:45. Bese ke iqala inkonzo ngo-15:45 iphele ngo-16:45 ngibhale kanjalo ngoba i-hour elilodwa lokufakaza. Ubufakazi buqala ngo-15:45 uphele ngo-16:45. Sikhumbuleke ukuthi-ke njengoba u-12 sibeke ihlale eziwu-6 ngapha nangapha. Bahlale khona bese kuyaqala sengathi ngiyebambezele sengathi-ke kuleya break emva kwenkonzo ezoba ngelunch bangasisiza-ke iy'nsizwa zibeke ihlale khona konke kuzoshesha kungabibikho okuzodonsa isikhathi. Baqhubeka-ke nobonakala u-16:45 kuya ku-17:15 break 30 minutes. 16:45 to 17:15. Hayi noma ngiyabhala nomabili abangaphethe-ke akunalutho sebeyobona nabo. Bese-ke ngo-17:15 uqala-ke inkonzo yokugcina. 15 minutes wakhona ka-MC kuya ku-17:30. Hayi lo 16:30, 17:30. Bese-ke izwi liqale ngo-17:30 liphele ngo-1900 hours. Which is 7 o'clock noma 7 p.m. Sifisa kuhambe kanjalo-ke uma sidingelile isikhathi kuyohamba kanjalo noma kube nganene kwalokho. Esangesonto-ke ngicabanga ukuthi asinayo inkinga. Ngike ngaqala endlini encane uma ngifika la usithi kudala ushayela kubeke phuma amanzi. Asaphuma ngithi noma senqamukile asaphuma. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyambonga sengathi angaphuphi nje. Aphuphi nje. Bawavaleke la befisa bavala khona bangavaleke. Siyambonga uNkulunkulu. Ngicabanga ukuthi i-program icacile sesilungisileke bazalwane. Sekufanele-ke siye ezweni ngaphandle kokuchitha isikhathi. Uyinkosi ephakemeyo. Ongeni, uJesu uyinkosi, uyinkosi Baba olungileyo, Baba ongcwele, uNkulunkulu onomusa, ongasiphathisa okubona kwethu. Esithi mase sizivumile izono iphonsolwane lokhohlwa. Awusibaleli amacala ethu. Siyathandaza egameni lenkosi yethu Jesu Kristu ophilayo. Siyabonga ngaleli thuba. Siyacela-ke ngomoya wakho ongcwele ukhulume, uyiphathe ihole lenkonzo. Sinikela konke kuwe uJesu Kristu inkosi. Amen.
Siqhubeka ke nezwi lethu. Genesis chapter 1 verse 26. Inhloso kaNkulunkulu ngomuntu. God's purpose of man. Inhloso kaNkulunkulu ngomuntu. Kufuneka ke kanje. uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu. Basifuze, babuse phezu kwezinhlanzi zolwandle, nezinyoni zezulu, nezinkomo, nomhlaba wonke nezilwanyana zonke ezinobuzelayo emhlabeni. Sitheke izolo soloko sikhumbuzana inhloso kaNkulunkulu izinto ezintathu. Masenze abantu ngomfanekiso wethu, sikhulume kakhulu izolo ngomfanekiso kaNkulunkulu. Number 2 basifuze. Number 3 babuse. Ngiyabonga Musa. Nginkunzi zokushisa bese ngiyakubutha ngivulana. Ngikhumbuza ke nenhloso masenze abantu ngomfanekiso wethu basifuze babuse. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Sikhulumile ke kakhulu izolo ngomfanekiso kaNkulunkulu owumuntu. Ngaze ngathinta ukuthi uSathane uyamzonda uNkulunkulu, kodwa manje ngeke amenze lutho ngoba yena uSathane uyehluka. Ingakho ke gijimela kithi ebhodlela kithi. Ileso ke isizathu esidala ukuthi kufanele silwe naye siqinile ekukholweni. Ngibeka kahle ke umpostoli uPetro u1 Peter chapter 5 verse 8 athi qondani nilinde. Qondani nilinde kune full stop la. So kusho ukuthi kufanele umuntu nomuntu abe sober. Amanye umsho esingisi athi be sober. Ungabe bikho izinto ezicrowda ingqondo yakho. Yebo sonke sisober ngoba siphuza. Kodwa yiba sober umqondo wakho ungabe nemicabango eminingi egijimayo. Bese uyalinda. Ngoba isitha sethu uSathane sihamba njengebhuku esilibhodlayo sifune singamgwini. Liyingozi ibhuku esilibhodlayo. Lingcono leli lingabhodli ngoba liyakwazi ucathamela inyamazana bese liyibamba. Elibhodlayo aliboni ukuthi liyazifrustrate ngoba ngesikhathi libhodla izinyamazana ziyabaleka. So ligcina lilambile ngenxa yokubhodla kwalo. Sathane ke loyo lithi izwi lenkosi uhamba njengebhuku esilibhodlayo. Sathane will never ever be satisfied engakadukisa abantwana bakaNkulunkulu. Kube kuya ngoSathane. Ngabe kufika la bonke abantu bedansela isigidi sakhe kungabikho umuntu ezulwini. Kodwa ke manje ayehluleke. So kuhamba njengebhuku esilibhodlayo. Usho ukuthi uyazethusela uhambe bangumsindi. Umzalwane ongaqinile ekukholweni abesethuka aphume endleleni efanele uSathane ajabule. So ke simele ukuqonda silinde. Uthi kuvesi 9 wakhona kumele nani naye iqinile ekukholweni. Nazi ukuthi zona lezo zinhlupheko zehlela abazalwane benu basezweni. Uyidalile lento uNkulunkulu ngendlela yakhe. Athi kaMazulu lapho kwake kwamakhona amanzi abuye aphindame iqiniso lelo. So kufanele wazi ukuthi isilingo sakho ngoba esho uvesi 9 nazi ukuthi zona lezi zinhlupheko obhekene nazo zabehlela noma ziyabehlela nabanye ezweni ngaso leso sikhathi. Ngoba uSathane ayahamba phela amaqhinga asilinge ngendlela efanayo. So yazi ukuthi lento obhekene nayo bakhona abanye ababhekene nayo. Bayinqobile bona wena uzovindwa nokungayinqobi. Futhi abaphilile ngaphambi kwethu babhekene nayo banqoba uSathane. Ingakho ke kuthiwa simelane naye siqinile. Yazi ukuthi uma omunye emhluleli uSathane yini pho mina ngamhluli. Ngivinjwa yini mina uma omunye ekwazi ukunqoba. So njalo ke 1 Peter chapter 5 verse 8 qondani nilinde. Isitha senu uSathane sihamba njengebhuku esilibhodlayo
sifuna esingamgwinya melana naye ngiqinile ekukholweni nazo ukuthi zona lezo inhlupheko zehlela abazalwane benu basezweni. I-addressa-ke le issue ukuthi simumfanekiso kaNkulunkulu. USathane uzonda uNkulunkulu ayithi. Kodwa ngoba akakwazi ukuya kuNkulunkulu ugcina esebhodlela la kuthina esumfanekiso wakhe. Ngoba uyazi ukuthi uNkulunkulu uyasithanda. uNkulunkulu unikelile ngendodana yakhe uJesu ngoba ethanda thina. So uyazi ukuthi mayeshaya thina uNkulunkulu uyahlukumezeka. So ke asingamphoqi senze njengoJona uxolo uJobe la uNkulunkulu waziphenya ngaye wathi Sathana ngeke onjengaye emhlabeni wonke uyindoda emesabayo uNkulunkulu uyindoda engenacala phambi kokusobala. uNkulunkulu uyathanda ukuthola amadoda anjalo efuna insizwe ezinjalo kufanele azitholele phakathi kwethu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Asiqaleke sibuka inhloso number 2 la ethi uNkulunkulu abantu mabafuze yena. Ngiyacabanga ukuthi le nhloso ijulile kakhulu mhlawumbe izosithatha impela isikhathi sikhuluma ngayo. Ukumfuza uNkulunkulu Baba kwalahleka mhla siwele sonweni. Ngizifaka mina ngifaka nawe siwele sonweni ngoba silizwile izwi lenkosi abaseRoma 3:23 lithi sonke sonile sisilalelwe inkazimulo kaNkulunkulu. So ke kusho ukuthi wonke umuntu wonile ukona kaAdamu kudale ukuthi sonke sonile. Kube kwaqala uEva njalo kodwa ekhulunywe kwaEva ukhulunywe kaAdamu ngoba uAdamu wona indaba uAdamu thwe wona ngoba uAdamu yena wakhuluma noNkulunkulu akusiyena uEva akakhulumanga noNkulunkulu. uEva uzwe ngoAdamu ukuthi kwathini uNkulunkulu. So ke kubalwa umuntu ozwile njengoba uhlezi la enkonzweni uzophuma kuyele ekhaya bekhona ubatshela ukuthi ngizwile ukuthi nokuthi kuyisono singakwenzi kodwa iqiniso lethi umuntu ozwile notsheliwe ubani wena. So ke bathi nesilungu the buck stops with you. So kusho ukuthi wena onecala elikhulu kunalomtshelayo ngoba umtshelayo usangathi sethu ukungakholwa wena kodwa wena uzwile uNkulunkulu ekhuluma nawe. So ke wena ozobe wonile. Kwalahleka ukumfuza uNkulunkulu mhla siwele sonweni. Ake sibukele usawa kanjani. Ngiyazi ukuthi siyazi kodwa mhlambe khona sizokuthola okuhlukile kwesikwaziyo angazi. Genesis chapter 3 verse 1 inyoka yathi ngempela uNkulunkulu ushilo yini ukuthi ningadli emthini yasensimini na. Umunalelisisa kahle lo mbuzo kunezinto ozitholayo kuwona. Ngempela uNkulunkulu ushilo yini ukuthi ningadli emthini yasensimini. Number 1 ilento okuthiwa i-leading question. Kuney'nhlobo ey'ningi zama-questions khona eziwu-3 eziwu-7 ziningi hlobo zama-questions or open-end question nakho konke bazokwazi-ke abavakashele esikoleni. Kodwa ngizomchazela mina i-leading question. I-leading question ithiwa umbuzo okuholele empendulweni. Abantu abaningi bayisebenzisa le ndlela ukubuza kodwa bayazi ukuthi ngikwenzayo. I-leading question umbuzo odrive umuntu ukuthi aphendule lento oyifunayo. Mayingayiphenduli lento oyifunayo ambule lento okuyifuna ongayazi. Azoma niyalizwa. Angiphinde. I-leading question umbuzo owenza ukuthi umuntu aphendule lento oyifunayo noma akhulume lento okufisa ukuyithola ngaye kodwa ungayibuzanga ngqo naye aphahluke athole senjani eseyikhulumile. I-leading question le. Ake ngilinganise ngokunye. Ekuseni la
sifikile sonke bese kuba nomuntu ofikayo uyangifuna maye ngifuna akazi noma sengifikile noma ngakafiki ahlangane nawe athi usefikile yini kwabo uMtsibande la ulindele ukuthi uthi yebo noma cha uyakulida ithiwa leading question ngoba ufuna nje wena uphendule ukuthi usefikile noma ngakafiki kodwa maye izothi ngeze kuthiwa kunoMtsibande ubani uba uMtsibande open end question frame umchaza uMtsibande ukuthi silindele nake lawo yena uzosiphatha lawo naqoqa akuyona leading question. Leading question ile okufanele ungiphendule lento engifunayo uma unginiki yona khona uzoyambule ngicashile mhlambe konke engifuna ukuyazi njengokuthi sengiyashintsha umbuzo how uMtsibande ngizokuthi ufika njalo la ngebhayisikili lakhe uzothi naye akahambi ngebhayisikili kanti vele bengiqonda ukwazi ukuthi uhamba ngani kodwa ngifuna ubone wena ngoba kuyimfihlo mhlambe ethize mhlambe ufuna ukumbulala siyayibona lo leading question kodwa kunolwazi engifuna ukudedele mina ngilwazi uzoziphathluka uzozithola usulidedelile bese ngibamba noma bese ngimthola lo Mtsibande umuntu kusayizwa loo nto leyo asibuye size kulombuzo kusuzo understand manje ngempela uNkulunkulu ushilo yini ukuthi ningadli emithini yasensimini la uSathane esenyokeni akasho ukuthi umuthi owodwa umuthi uphadensini uthi ushilo ningadli uhlaba uyifaka yonke imithi uyahlanganisa ushilo ukuthi ningadli athi sezodedela imfihlo lo akazi ukuthi imuphi okuthiwa ungadliwa kusiyona yonke usayibona inkinga ke yaqala kanjani uSathane ugalakajana uhlakaniphile usayisebenzisa londo namanje uyithola ukukhipha imfihlakalo bengafanele ikhiphe ngempela uNkulunkulu ushilo ukuthi ningadli singahlala kanjani ensimini singadli khona lento ayifunayo ukuthi usho ukuthi yini okuthi ingadliwa ngoba uzoqala ngokuthi hayi singadla yonke imithi kodwa uthe singadli la kanti vele befuna leyo ithini impendulo owesifazane verse 2 wathi enyokeni singadla izithelo zemithi yasensimini kepha ngezithelo zomuthi ophakathi nensimu uNkulunkulu ushilo ukuthi ningazidli ningazithinti ukuba ningafi yawuze ukuthi idedele information uyadlule kuzidleni ukuthi singazithinti don't touch them angaze ngithetheke ngibuke kodwa singabona la ukuthi uNkulunkulu washo ukuthi bangazithinti ngicabanga ukuthi masibheka siqala ku verse 16 ka chapter 2 uthi uJehova uNkulunkulu wamyala umuntu wathi ungadla kuyo yonke imithi yensimbi ngokuthanda kwakho kepha ungadli kuumuthi okwazi okuhle nokubi ngokuba mhla wadla kuwo uyokufa kasho ngokuthamathi uEva useqisa ngani ngoba ushaywe leading question ingozi leyo nto ungozi lombuzo ufuna uhlala ugadile uvule ingqondo ngoba into esihlangana nayo insuku zonke lezo mhlawumbe lishoni ilanga ungamtholanga umuntu ozokubuza nge-leading question usuyisole emva kwendawo kuthiwa mayikhuluma into bengafanele ngiyikhulume useqamba amanga la uthi uthweze engathinti so kusho ukuthi iyasifundisa i-leading question ukuthi ingenzeka ikubeke emangeni ukhuluma amanga nale kokuthi ukhuluma into ongafanele uyikhulume so kubiza ukuthi besingasheshi ukukhuluma indoda ngoba ayisheshi ukukhuluma iyathula mawusheshile wakhuluma khona into ozoyikhuluma engafanele siyafunda ke la phakathi kwenyoka noEva so ke sesifundile ukuthi uNkulunkulu wayengashongo ukuthi bangawuthinti wathi bangadli yemsethi singawuthinti okungenzeka ukuthi instruction kabani kaAdam etshela umkakhe ukuze angasondeli ungawuthinti ngokuthinta lo muntu unkosikazi usecabanga ukuthi kwasho ubani uNkulunkulu sizigadeka izinto khona izinto esizikhulumayo uyikhuluma eqeda ayiphendula umuntu kadela enkonzweni athi uthe uMtsibande uNkulunkulu akayifuni leyo ngingashongo umuntu ukuthi akayifuni usho kuwe okuthize kwathi akayifuni uNkulunkulu
mina ngisho sizigadeke lezo zinto ngoba ziyaveza ukuhlaseleka, usathana sihlasele nebandla lihlaseleke. Awusengikhumbule enye into ebengithi ngizoyishizo la ngisho kufanele ngidlule kuyona siyazi bese sidlula ikunjuzo iyo lento le yokuhlaseleka. Ubaba udla kude niyamazi angithi sehambile entabeni akasele. Ngifuna ukuthi ngikusho lokho izolo ngaphosa ngoba lo nto engiyibekile, so kuhle sikwazi lokho uze la sihlangana naye khona okwethu kumnikeza uthando, kodwa sazi ukuthi asisekho kanye naye. Abasegroupini yakhe-ke bazonaka, bazolalela ukuthi mayishumayela uhlasela mina, bazokunaka lokho uyangihlasela kakhulu kakhulu ngaphandle kokuphatha igama lami. Sidlulele sesigqibile lona. Ngifuna ukuthi ngilazise ibandla, nazi mase ngikhulume la khalezi lonke lizwile, ngikhuluma lokho ngoba kwamala kaningi washumayela. So ukube umzalwane njengakazamela bese ngisikhulume ngalokho. So ngoba wamala washumayela, abantu bayazibuza ukuthi kwenzakalani, kufuneka bayithole impendulo ngoba asifuni kube nokuhleba, asimhlebi sisho kwenzakele, asidluleke sisiyadlula lapho. Sikhuluma ke ngokuthi kuyenzeka into ungayizwa kahle bese uqhamuka usuyayishintsha, kanti ishintshe kuwe wena wasuyayishintsha la uyoyikhuluma khona kumuntu ngenxa yani yaleya leading question. Izwi lenkosi engeke ngalicaphuna nje elia on elithi qondani nilinde isitha senu usathane. Njengoba ke lisho lelizwi, yazi ukuthi usathane uyasiqonda, yikho kufanele simqonde. Uyawazi ama-weak points ethu usathane, yingakho kufanele nathi simazi simqonde ukuze sikwazi ukubhekana naye. Uyazi usathane ukuthi uma igadla kuwe ugadla ngani abese kuqhumba phansi. Yona nto ke leyo edala ukuthi kube semqoka ukuvuma izono. Le nkonzo abantu abangayifuni endinzima ngendlela emangalisayo, ayilula ngiyayazi ngoba nami ngiyenzile, ijulile, and mhlambe ke wena uyenze kahle, uyixoxa nje nalo mntwana kaNkulunkulu okhuluma naye. Inzima uma ufakwa uNkulunkulu kuyo kungesona isinqumo sakho. Inzima ngendlela emangalisayo, athi uNkulunkulu uxolisa kubantu bese uyabashumayeza kanti uqeda ukuxolisa. So ke ngiyazi kahle mina indaba yokuxolisa noma indaba yokuvuma isono ngoba ngafakwa ngithi 2 times kuleyo nto, angizongena-ke kuyona, kodwa ngiyayazi ngixolisiswa phambi kwabantu ngenxa yempilo yami edlulile. Kodwa futhi ngiyambonga uNkulunkulu ngalokho, angicomplain ngoba ngikholelwa ukuthi ngiyilento engiyiyona namhlanje ngoba ngadlula kuleso simo esinzima ngendlela emangalisayo. Mhlambe ngoba nasi siyokuzibukala ngisesengisisho nakho lokhu ngiqhubeka ngazo, mhlambe khona sizomsiza uma senza isono wona kubantu abawu2, uma kuyisono esi-involve abantu. So kubiza ukuthi uma usuzivuma isono sakho usivume kuqala kuNkulunkulu owone kuye bese uzivuma kumuntu omonile. Njengoba indodana yolahleko sifunda lithi izwi lenkosi sekusile kuyo, yavuleka amehlo, yavuleka ingqondo, yathi ngizoya kubaba ngithi ngonile kuNkulunkulu naphambi kwakho. So mawona wona uNkulunkulu nakubantu abakubonayo wona okufuneka ngelinye ilanga uhambe uyozithoba uxolisa khona. So ke ngikhulumile ke kaningi impilo yami edlulile, uNkulunkulu angidedela ngangena kuyo ukudayisa utshwala nginama-bottle store. Wonke nje lo line ngizofika la kwakuvalekile. Bebottle store uqale ngale ngiqashile esibile la iduze bese yayila ngayithenga. Engibuka imfihlo kaNkulunkulu lapho ngoba iyona le kugcina ishintsho kakhulu yokukhona. So bekuthe sisanda ukuvula nje sisanda ukukhonza khona intombazane eyidumisa ithanda ukufakaza yakamakhelwane ngale ngoba bayithatha uNkulunkulu.
badinga ukuthi-ke sibe nomngcwabo la. Ngikholelwa ukuthi umngcwabo wokuqala loyo bangicabanga webandla ngisakhumbule kahle. Abazali bayo bamaNazaretha ayike kwakubekwa ithende la begcwele zakhuluma-ke iy'khulumi zonke before-ke kube lolo suku ebusuku bafika izwi kimi ngaphambi kokushumayela lo mngcwabo kufanele uxolise ngoba abantu bendawo badayisela utshwala. Ngavuma so ngihlezi nje laba ziyaqhubeka iy'khulumi ngiyazi into kufanele ngiqale ngayo yini nembala ngasukuma ngaxolisa. Mawuxolisa-ke awusishi isizathu sokwenza into, awuxolisi uma wenza into. Khona abantu abathanda ukusho izathu uma exolisa. Ngasikhuluma isizathu kufana nokuthela amanzi emlilweni. Uthela amanzi ekuxoliseni kwakho kwenza kuba lula. Angeke uthi uyahamba uya kumuntu uyoxolisa ukuthi wamshaya. Yazi ngiyaxolisa sibantu ukuthi ngakushaya ngiyacela ungixolele kodwa nawe uyaqolisa. Ngabona ukuthi awusaxolisi usulibulala ukuxolisa kwakho kodwa nawe uyadelela usholani lo. Ngoba usezonaka kona niphinde niqabane ngathi uphinde umshaya. Kanti wena kunjani uyohlolisa ukuthi wamshaya. So izathu awusikhuluma. Khona abantu abangayazi-ke yona ungaphinde usikhulume izathu mawuxolisa. Ngixolise-ke ngikwenze kube kubi kakhulu. Angikholwe uNkulunkulu ngithi mina umuntu utshwala kuyidrug. Umuntu odayisa utshwala uyi-drug dealer. Ngiyaxolisa ukuthi ngaba i-drug dealer phakathi kulo. Yazi ukuthi ngakwenza kwaba worse ngangadayisa ama-drugs. Kwakutshwala kuphela. Kodwa futhi sengichazela ukuthi utshwala buyi-drug. So abantu bakwamukela ngazi ngafekuthenini mhlambe kokunobaba othize eholile eqedelela kumina imali uyafika ekhaya usekho mali enqabane. Kwakuba ngenxa yami ngiyacela nengixolele. Qeda lapho ngase ngingena ezwini lenkosi. Ababekhona-ke bathi ngathi kwamashumayela mina khona umuntu wayekhuluma. So-ke amandla okuxolisa wadlula. Ngisathi ngiphuma kule bhokisi ngale ekuqaleni ngafaka iphepha emnyango umusa kaNkulunkulu wangisiza lahlala inyanga yonke ngangibhale khona ngoba ngaqala ngabe umfundisi ngangakaphumi etshwaleni. So ngaxolisa ngiyaxolisa ukuthi ngilo umfundisi odayisa utshwala. Nalapho kwakusho uNkulunkulu njalo. Uthi kimi khona manje engifuna ukukunikeza wona kodwa ngikwazi ukukunika usadayisa lento wayibiza ngalento. Uthi mina Nkosi engani imali anginayo ngifaka udizili ngithutha abazalwane ngispenda 4,000 a month anginayo imali angisebenzi ngizoyithathaphi imali. uNkulunkulu ukukhuluma kanye abeseyidlulele ngakhuluma ngedwa. Bona kuthe masekufikile-ke ngabeka inothisi lapha ngathi ngiyaxolisa ukuthi umfundisi odayisa utshwala. Kwakwaba unyaka owodwa nomfundisi odayisa utshwala. Ngoba phela vele izinto aziwe zonke kanye kanye. Izono ziwaqathake kanje. Ngoba into ayishoyo wathi kuzofika umzalwane ngoba nifika. Uyofika umzalwane esuka kude mangikunikela amandla. Athi ngifuna ukuba uNsibande kuthiwe ngizomthola la. Udriver bese usho muphi lo phuza njalo lo dayisa utshwala bese ngiphuza. Lo dayisa utshwala avela imali umzalwane. Hamba phika dayi mina ngisho umfundisi odayisa utshwala. Utshwala akekho uNsibande omunye bese naye lo dayisa utshwala. Sihambile yayibona ukuthi uthekisho kanjani. So uNkulunkulukazi ngaphambili wathi ngeke ngikunikeze. Kwadlula 2017 amaphazam January wafuthisha ngo2016 kuvalwe ikole la ufundisa la. Makuvulwe ikole wathi wafuna kwenziwe memorial service. Bangisebenzisa-ke kakhulu bangibiza ngahamba. Ithe ngihlezi sekudunyiswa sekushiwo kwathiwa emva kwaleli tulo sithathela umfundisi. Labuya lelozi lathi yabona othisha bangakanani. Nathi yebo Nkosi babephuza kwendalo mhla 15 uzoqaqolisela. So-ke ngixolisile ngiyayazi lo nto yokuxolisa ayilula kodwa futhi kufanele uyenze. So-ke uma wona kuNkulunkulu buka ukuthi akekho nomunye umuntu okubonile wona. Ngoba mayikhona okubonile wona ngiyadabuka. Ngoba kufanele uyekuyena uyoxolisa.
bese kuba khona ke le ndlela yokona le eyenza ukuthi ususayine i-agreement noSathane ngeke uphinde usasindiswe. Yayazi le ebuhlungu le mosusayine i-agreement noSathane. Khona omunye umfundisi esasinaye la wasePomoro yangizisho isibongo. Uthe mayiphuma ehlubuka la wathi ngiqale kusiko nje. Batshela abazalwane bakhe. Wadlula kubona batshele ngingabazi ukuthi bangitshela abazalwane bakhe. Nomanga sengiqale kusiwe njani? Ayithulelana uNkulunkulu waziyo mangiqale kusiwe ngizobonakala. Azi ke nawe ngoba lokho ngaba njalo namanje mongibheka ngiqale kusiwe. Nansi ke inkingi. Uzomshaya mhlawumbe umhlaba akhumbule ukubuya ezela. Usangitshela uNkulunkulu ukuthi angothini makwenzeke kuwe. Abuya azoxolisa athi siyafuna ukubuya. Wathi ngomtshela ukuthi uyokwamukeleka ukuthi abuye mayisexolise bonke abantu abatshela ukuthi ngiqale kusini. Uzobathatha. Uyabazi? So ke lokho bona kubuhlungu kimi usususene i-agreement noSathane ukuthi uphinde usasindiswe. Yona lesiqeda ukukhuluma ngayo. Uma eshumela ngami ubabudla kude against mina ku WhatsApp. Bangakanani abantu abezolomthumela. Mhla wafisa ukubuya. Uyobaqeda nini uyabazi ngoba kabazi. Qaphela izinto zenzayo ngoba they will bite you in future. Zizokuluma izinto zenzayo. Qaphela into ekhulumayo ngoba mase kufanele uhambe uyoxolisa. Ethi uNkulunkulu ngeke alithole uxolo usibani bami engaxolisile kubo bonke. Uzobathatha bonke. Uzobathatha bonke. So ingakho kufanele siqaphele masingabazalwane ukuthi sihamba kanjani phambi kaNkulunkulu. Bese kuzoba khona laba abona ku television noma abona ke ku YouTube umhlaba wonke. Njengalabo bathe uJesu uzolanda ibandla ngoSeptember. Mase kufanele axolise lo muntu uzoxolisa bani? Angaxolisa ku YouTube, but the fact is mhlawumbe abafunda ethi uzolanda uJesu abazufunde sexolisa. Mabe ngasabonanga exolisa. Mayisehambe ethi ezulwini kothi Nkosi anaqamba mangalo wathi uyabuya uya kanjani ezulwini? Kusho ukuthi nami kufanele ngezulwini. Nokuphinga kwami nokufebe bami bese uNkulunkulu awume kancane sibantu bami namba bathi uxolisana John Stopper usuthi uyahamba ezulwini. So qaphela into ekhuluma, qaphela abantu obona kubo ngoba one day uzofanele uxolise bona. Sikhuluma ke ngokuchaza kukabani kukaEva. Ethi uEva uthe uNkulunkulu singawuthinti engazange. Akulutho ke sifundizwe la asitulele iEva. Kunjalo kuSathane mayefuna ukukushaya ukwenza ukukhuluma indaba uze weqe la kufanele ukukhuluma udine khona. Ngakho ke ungazideleli izinto zikaNkulunkulu ezibekwe kuwe. Akunikeze ukuthi umfuzi. Khumbula sikhuluma ngokuthi simele ukumfuza uNkulunkulu. uNkulunkulu kunezinto asinikeze zona afuna simfuze ngazo. Azifani ngoba sakumzimba kaKristu. Emzimbeni izandla zimbili, inyawo zimbili, mase zintathu lo muntu usekhubazekile. Mase ziwu4 lo muntu ukhubazekile. Manje nesandla esodwa zingembili kungekonke zanqunywa lo muntu ukhubazekile. Noma ke zanqunywa versus udini usukhubazwe ukuthi zanqunywa. So ke kusemqoka ukuthi wazi ukuthi uNkulunkulu ukunikezeni okufanele ukwenze. uSamson ke dedela izinto zikaNkulunkulu one day. Nangu naye le ntombi yakhe noma umkakhe ngisazi ibizwa ngane eBhayibhelini Delilah. Efuna ukwazi amandla ukuthi wathatha. Kanti kukhona amaFilisti emva kaDelilah.
aseyithelile imali athi thola ukuthi amandla wathathayo. And ayikho into uSathane ayifuna njengaleyo umntwana kaNkulunkulu. Immediately azi ukuthi amandla wathola kanjani yaqala yaplan. Wathatha amandla osebenza ngawo umsebenzi kaNkulunkulu athatha. Mina kawama sobala. Mazi uSathane ongihlasela athi ngoba sobala ngihlale ngikhuluma ngawo every week in and week out ngingena emkhosini ngoba ngiyahamba ngilungiselela bona lokho la ngifika khona ngifike ngilanga lomlilo. So manje ngigulisa ukuthi ngingahambi vele ngizobe ngasawudinga umkhosi ngoba ngiyindawo. So amazile ukuthi usaplana namanje kodwa ngithemba imikhuleko yethu. Ziyasiza ke izinto ezikuthi uma uzilalela ngomoya ngoba into uma ungayilaleli ngomoya yolimali yokulimaza. Ngikufunde kuphi lokho na ilento engimkhulume ngayo ngoba ngesikhathi ngisanda ukuphenduka uNkulunkulu ngifake ezintweni eziningi kanti uyangifundisa ngazo. Kune devil worship eyayisiwumfundisi kodwa yayi devil worshipper from neminyaka ewu5. Kule minyaka ewu5 udlala uSathane womfukuzisa. Uthi ke wafika kuSathane kuye omdayisela ke idea ukuthi amsebenzele umthembisa izulu nomhlaba. Wavuma ngoba uSathane akakusebenzisa ungavumile. Isikhathi esiningi abantu babambe ngaphusheni. Uvuma ukwenza into ephusheni noma ukuphuza yikho sesithi mawuphupha uphuza phupha udla usukudla upoison inyama yabafile udla igazi vuka uzihlambulule sinomkhuleko ekhalezwi ozihlambulula ngawo ngoba izinto zonakala ebusuku bese uyaphuma usuyazenza emini. Uthi ke waqala ke wamsebenzisa uSathane ehlala nogogo wakhe engakwazi ukukhuluma nogogo amtshela inkinga abhekene nayo. Ugogo amthuma nangu 50 rand mfana hamba uyothenga ukuthi nokuthi etuck shop abuye no50 rand ekuthengile. Awukuthengile ngani na inkohliwe gogo amdinde nenduku uthi angikwazi ukumtshela ugogo nginayinkinga. Yazi kusuke kwenzakaleni ufika amadimoni amthatha umfana aphuma emzimbeni. Ngesikhathi ephuma kungena elinye ngoba phela uzofa elizophila la emzimbeni. Ugogo uthuma lo mfana kanti akathumi yena uthuma idimoni umfana uhambile uyosebenza. Sishaya isikhathi sokuthi abuye emzimbeni. So bashintshana baxoxa mayiqhamuke sezongena laphuma idimoni angena. Uthi ngizithole ngiphethe u50 rand angikwazi u50 rand wayo. Ngibe ngibuyele ekhaya. Uyitholele into ebengithumewa nomfana ngikhohliwe. Ukhohliwe ngoba akazi u50 rand ubengekho ukuthunya idimoni enengekho mayibuya uthola umzimba wakho uphethe u50 rand. Ibhlungu leyo nto wathi ingane ningayigada ngoba zithatheka zincane zingazi lutho. Wakhulaka ngizokubala okuningi. Ijahela phaya ekusebenzeni sebenzela uSathane ngoba umuntu usebenzela uNkulunkulu. Uthi ke kwakunomfundisi angiqala ukuyikhuluma le nto angayikhuluma ekhalezwi ikhashanyana. Kunomfundisi oyevuthe ekhonza uNkulunkulu. uNkulunkulu enze izwi lakhe amaHubo 104 verse 4 noma amaHebheru 1 verse 7 afana lawo mavesi. Athi wenza izingelosi zibe imimoya ikhonze zakhe zibe ngamalanga omlilo. Uthi ke lo mfundisi lo wayevuthila ngabe lo mlilo mayigibela isitimela sasibabomvu sonke isitimela umlilo emadimonini nakuSathane abantu babengaboni. Kodwa wonke umuntu ogibela isitimela at that particular time delivered akho demoni ehlalayo. Isitimela ke sinama coach amaningi. Sonke isitimela sibomvu emehlweni kaMona ngoba yena uphakathi. Balinganisa ngoWest Street awusekho ngoWest Street eThekwini. Nathi mayihamba eThekwini ngoWest Street uWest Street ubabomvu wonke abantu abahamba lapho aphuma amadimoni anqashe basuke beclean bengenamadimoni. Uyakholwa noma ukholwa
ngoba kuhamba yena kulo mgwaqo. So lokho kusikhombisa ukuthi uNkulunkulu uyalenza izwi lakhe. Sifanele kuba ilangabi lomlilo ngoba uyasizala. Uma yena ngumlilo oqothulayo kufanele thina sibe ngamalanga bomlilo. Waplana uSathane lo muntu sizomthini. Uwathola amandla. Ngiyakuleya nto engithe amandla. uSathane wafuna kuSamsoni wawathola. Bawafuna baze bambamba lo muntu amandla wathola ku-fasting. Kubuthi ngithe lento ngayazi ngisangiqala ngomfundisi. Ngangifunda ngithatha ufanye ngithathe ngeke ngingakuthatha. Amandla atholakala eNkosini. Ngakubamba ngagijima nakho kuzobeka umhlaba. Nawe mawufuna zenzele okwakho wakho umkhosi. Sekuthi angikhorekte lento eyenzekile, ngiyicorrecte. Kunabazalwane, akayedwa abazalwane bebelindele ukuthi kuzomenyezelwa umkhuleko okukhulekela inkonzo yabesilisa abangithintile. Baba sazi noma ukhohliwe yini. Siyazi makuzoba nenkonzo siyakhuleka ngathi mina kahleni bazalwane uqheme uNkulunkulu. uNkulunkulu asimqheme. uMose wamqhema wathi uNkulunkulu shaya elitshe kuphuma amanzi. Walishaya phuma. Bahamba wathi ngelinye ilanga uNkulunkulu khuluma kulelitshe kuphuma amanzi. uMose wathatha induku walishaya ngokumqhemile uNkulunkulu. Leso sono sami ngitamandele. So asiyeke ukuthi uNkulunkulu uhlale enza ukuthi uzokwenza njalo. Ngabaphendula labantu akashongo ukuthi ngimfake enkosini. But mina ngisemkhosini ngoba mina ngingena emkhosini enkulu. Ngeke ngimfake emkhosini ekhayelezwe ngashongo. Ngoba lo mkhosi usekowami akuwonowami. Ngiyadlula-ke kule isho. Ngoba ngiyazi kufanele nifunde nikhule nibe ngamadoda umoya. Nani mhlambe kabanye benu basabukungibuza bayibuza ithi hawu khohliwe noma kunsibanda sikhulekele inkonzo yethu yabesilisa la ngikhohliwe. Mina kodwa ngihlale ngikhona nginankingi kodwa ngeke nginenze nifane nami khona okwami engikwenza ngedwa engeke nikwenze nini engeke nilungu ukwenza. Washo njalo uJesu. Umunye ethufuna umlandelo wathi uJesu mina ngiyayenda ukulala yebo lo muntu lo mfundisi ke bambamba ukuthi ke amandla wathola kwi-fasting emkhosini. Bahlala phansi uSathane nalamadoda nalo mfundisi engakabi umfundisi kwaplano. BowuSathane hlale bamba imihlangano. Kuma nesombululo. No asimnike umsebenzi kaNkulunkulu wande. Wavele wamenywa ngapha thoda shumele 3 times a day. Uzozila nini ukudla? Aphela yahamba khona umenyiwe ufanele ahambe wadla nomfundisi. Sathane ushaya inkonzo yokuzila ukudla. Kodwa uyishaya ngomsebenzi kaNkulunkulu. Akuyona yonke imisebenzi kaNkulunkulu engekaNkulunkulu. Not all that glitters is gold. Proverb yesingisi. Akusikhona konke okucwebezelayo kuyigolide. Waba busy Sathane wasevula imali. Banikela lamabandla ahamba kuwo. Banikela umfundisi behamba ngenyawo athenga imoto. Sathane wayeseyivala imali. Wayesewuvala umsebenzi wakhe awenze ngathi kaNkulunkulu. Kufanele idliwe imoto isakhokeleke. Wajikela uNkulunkulu theni manje umsebenzi wakho uvala. Ike wovula noNkulunkulu. Uthi lo mfundisi lo emkhathini phansi khona amagaraji oToyota khona zonke izinto lapha phansi zikaSathane. Base bembhalela incwadi. Ethi lo ungasayikhokheli imoto yakhe izodliwa. Yathathwa yena lo mfundisi wayefaka eboxini lakhe. Iphuma phansi emanzini ne-emblem yakwaToyota. Bayifaka eboxini lakhe umfundisi. Manje uzokhipha iposi, hawu imoto isiyadliwa. Walwa noNkulunkulu. uNkulunkulu wasuka kuye. Sathane wabelwa ngombulala. Ukufa fika phuma umphefumulo umhlaba womfana esibogweni. Uzosindiswa phenduke. Uyinkinga.
kunjalo ukukhonza uNkulunkulu. Siqonde isitha sakho uSathane sihamba njengebhuku eselibhodlayo sifune sizomgwini. Lithi izwi lenkosi melana naye iqinile ekukholweni. Mawuvuka ekuseni zihlole uzibuke ukuthi ngisaqinile ekukholweni. Mawungasaqinile thinta abantu okufanele ubathinte noma umuntu okufanele umthinte yangizizwa kahle. Ngicela ukhuleke nawe akuhambi kahle. Ukuze kushaya uSathane akukhipha amehlo njengoSamson. Siqede indaba kaSamson. Uthini uDelilah kaSamson? Ungasho kanjani ukuthi uyangithanda nxa inhliziyo yakho ingenami na? Usudlale ngami kathathu awungitshelanga ukuthi amandla akho akuphi. Sathane ke lo ufuna iyona nefuna kumuntu kaNkulunkulu powerful ufuna amandla. Uthi uzowathola kanjani? Uwathatha phi lo muntu ayovala lapho wathatha khona. So ke ngiyayidinga imkhuleko yenu. Siyayidinga nisikhulekele kwaNsibane ngoba nathi siyamkhulekela. Ngoba kusikona ukuhlakanipha nokwazi ukuthi ngimile namhlanje phambi kwenu. Kodwa ngenxa yemkhuleko yenu nangomusa inkosi enenzele wona. So ke siyayidinga imkhuleko njengoba nawe uyidinga futhi eyakho. Ngoba akekho kwenza ngokuhlakanipha noma ngokwazi. Asizungena ezulwini ngokuhlakanipha. Sizongena ezulwini ngomusa kaNkulunkulu. Sizongena ezulwini masithwalana nemkhuleko. Kunjalo uSathane. Lithi izwi verse 17 ngifunda abahluleli 16 verse 17 uthi wamtshela inhliziyo yakhe yonke wathi kuye akuthintanga mputhu ekhanda lami ukuba ngingumnaziri kaNkulunkulu wasezizalweni sikamame. Uma ngiphuculwa amandla ami ayakumuka kini ngiyakuba buthakathaka yibe njengomuntu umuntu owadedela amandla. Niyazi-ke abantu besilisa nabanye benu bakusebenzisa wesifazane ushesha kabi uthatha kodwa uthi uyamthanda awukwenzi kodwa ukuthi nokuthi ngikuselwa ngani ngothando. Ukhohle ukuselwa ngaphela ngomzuzu yonke leminyaka nithandana sezoqeda ukuthi kuba uyenzanga lento. Exactly basenyathelweni zikaDelilah. uDelilah kodwa uthi uyangithanda ungifihlele ukuthi amandla wathatha. Ithaka indoda masizothandwe. Kwenziwa yini indoda ibe buthaka masizothandwe? Khona ongangitshela. Yebo khona ongangitshela. Ngizokutshela ke mina. Indoda yini edala ukuthi ibe buthaka? Ingoba indoda ayinalo uthando. So mayithola ithuba lokuthi prove ukuthi yamthanda umuntu idedele imfihlo kaNkulunkulu. Ngoba vela yimthanda. Indoda ayinalo uthando. Yikho iBhayibheli eFesu lithi thandana umngeni njengokuba uKristu walithanda ibandla. Abesifazane ngoba banalo uthando abatshela ukuthi abathanda amadoda. Thobelana amadoda. Ngoba vele bona banjani banalo uthando. uNkulunkulu alifaka ngalesa sikhathi bona. Maye uNkulunkulu ebanikeza isijeziso. Uthi uNkulunkulu uyoteta kabuhlungu. Zala umntwana kabuhlungu. Ukunxanela kwakho kuyoba sendodeni. Ilapho ke la bashaywa khona. So yonke into ayinxanela ayifunayo ngifuna ukwenzela ubaba wekhaya. Ngizokuphathelani ubaba wekhaya? Ukunxanela kwakhe kusendodeni. So uthando lomuntu wesifazane lukhona ulinikiwe. Inkinga yakhe akathobi. Yini edatha ngathobi lolu uthando oluningi unesikhwele. Ulwamanje na uphuma wenze njani akuthethisi. Yilo uthando. Now ufuna understand. Ulwa kangaka nje ngoba uzothanda ukuningi. So indoda ayinalo bayithola ithuba ukuprove idedele imfihlo zikaNkulunkulu. Ngoba indoda iyakwazi ukuthanda abantu abawu5 same time. Yilo nalo yathi mina uyangithanda uSibani. Mina uSibiya ngithanda ngawo. Nomunye uSibiya uyangithanda mina. Ngisebenza igama likaSibiya. Isibozi kaSibiya. Kanti mase behlezi la esethi uSibiya wathula lona engithuka. Uzothula ngoba
kusho umuntu angamthandi. Uyathuka leyo manga hawu yazi ukuthi angithanda uzola nami nalo uyathula lethi uthulela ayithulele nje indoda vele ayibathandi sekufike kubandawonye sekufika prove ukuthi akabathandi. That is the problem. Nakho kusise nabesifazane endlini senizeyifihlo namhlanje indoda ayinalo uthando. So ke inkinga yayo ke abesifazane basibamba ngalokho uthi uyangithanda kodwa awungenzeli 1 2 no 3 gijima uyowe uthola ithuba lokukhombisa ukuthi uyamthanda kanti mhlamba umfundi. So izwi lenkosi lithini madoda thandani ofukeni isona ungamthandi unkosikazi wakho ngoba izwi lithi mthanda. Isona ungayithobela indoda ngoba izwi lithi thoba. Angidluleke lapho sikhuluma ke ngoSamson. Bayithethela ke imfihlo uSamson. So uNkulunkulu kunezinto ezinikeza amadoda okufanele abanjani angazidedeli. Uma usuyidedelile bonakala yonke into. Uyazi ukuthi njengendoda ukhiye wena ukukholwa komndeni wakho. Indoda ukhiye yokukholwa komndeni wayo. Indoda mayiwa mancane amathuba akhona ngoba siyathandaza ukuthi unkosikazi ame. Bayama ngoba strong kodwa indoda isusikompromise ngomndeni wayo. Indaba indoda ukhiye na ngelinye ilanga bathi mase bedumisile beshayiwe oPaul noSila bashaywa badumisa uNkulunkulu phakathi kobusuku. Bazamazama umhlaba iselo zejele baqaqeka amaketanga zonke iboshwa zakhululeka. Ngoba yileyo nto efuna uNkulunkulu badumise. Mawumina udumisa khululeka abantu abahlezi phansi la ngendumiso yakho. Sesebekhululekile umndeni isiboshwa wavuka waphaphama inyama ejele ivulekile. Kunjena akho umuntu oboshiwe ayofuna inkembe ufuna ukuzibulala Paul sikhona sonke ungazimazi. Asethi madoda ingenze njani kube umsindiswe na wathi kholwa wena nendlu yakho izosindiswa. So indoda ukhiye wokusindiswa kwendlu yayo. Umndeni wakho ukuzwa wena ngane zakho zokuzwa kuwe. Usazitshela usindise wathola ivangeli eliphilayo. Usazitshela ingane zakho ngekhaya lezwa kulutho ukuthi zishadile ziphumele nemizi yazo ngoba igazi lazo lofuna wena. Usuzitshelile ukuthi uphethe liphi ivangeli noma uthi ubaba nje uphethe leli hlanganisayo ngoba wakubakhulu babe bahlabela amadlozi basacabanga ukuthi unjalo. Umndeni wakho usemahlombe akho ukuthi usindiswe. Into yokuqala uma ufika ezulwini uzobuza ukuthi wenzani ukuze umndeni wakho usindiswe na. Ngakho yenza okwanele ukuze igazi lengane zakho lingafuna wena. Azibe nenkani zidubulondele ngenkani yazo wena usufree usugezela izandla icala lomndeni wakho alisekhulu. Kufanele ubathazele ngentaba yendlu kaJehova kuyabonelelwa ngeqiniso elikhulunywa khona. Ubathazele ngekhaya lezwi. Uma kungenzeka ubafake baphume khona bona gezela izandla zakho njengoPilato. Icala labo alisekho kuwena. So indoda iwukhiyele la. Ngakho ke uSamson eseyidedelile imfihlo wathi kufanele kuphuculwe ikhanda lakhe ukuze alahlekelwe amandla. Inkosi uJesu yakubeka kwacaca ukuthi singathathi isinkwa sabantwana sisiphonse ezinganeni. Mathathi imfihlo kaNkulunkulu idedelele lapho ongafanele khona. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Masibuka kuMathewu 15:26 wesifazane waseKhanani wakhala wathi ngihawukele Nkosi
indodana kaDavidi, indodakazi yami ikhwelwe kabi idimo. Abafundi bamncenga bathi mukise ngokuba uyakhala emva kwethu. Inkosi uJesu yaphendula athi angithunyelwanga kwabanye kuphela ezimvini ezilahlekileyo zendlu yakwa-Israyeli. Ezimvini ezilahlekileyo zendlu yakwa-Israyeli. Kepha weza lo wesifazane wakhuleka kuye wathi Nkosi ngisize. Waphendula wathi kuhle ukuthatha isinkwa sabantwana usiphose ezinganeni. Abanye-ke bacabanga ukuthi uJesu wayekhuluma inhlamba la. Akusiyona inhlamba. Akuhle ukuthatha isinkwa sabantwana usiphose ezinganeni. Abantu abayizinja kahlehlela amadimoni akhwele abantu. So-ke mayibizelwa abantwana bakwa-Israyeli wayengabizelwanga kubantu bezizwe okwakuyithini. Wayechaza lokho uJesu. Wayefuna uJesu uqala asebenze isizwe sakubo afikele kuso ngokokuzalwa enguNkulunkulu wethu sonke. So wathi ukuthi ukuthatha isinkwa sabantwana usiphonse ezinganeni. Wesifazane wathi yebo Nkosi, kepha nezinjana zidla imvuthuluka ewetafuleni labanini. Wamshaya ekhanda. Wesifazane wayishaya ekhanda uNkosi uJesu. Wathi mama kukhulu ukukholwa kwami, makube kuwe njengokuthanda kwami. Kwamanye amahumushi uthi mame angaze ngikubone ukukholwa kunje kwa-Israyeli. Ngoba mfethu singazikhohlisi sicabanga ukuthi sikholiwe. Khona abantu abangakholwa kangcono kunendlela esikholwa ngayo thina. Kodwa uNkulunkulu ukwenzela umusa wamenzela umusa, singadlali ngalo musa. Khona abangamsebenzela kangcono kunami. Kodwa ngiyenzela umusa, singadlali ngalo musa. Ubonise ngathi uNkulunkulu uhluphekile, ngeke amthole umuntu ofana nami. Ngeke amthole umuntu ofana nawe. Ngamthola ekuseni, ngathi wamthola uDavidi ephoxa uSawuli. Wathi ngimtholile umuntu wenhliziyo yami ozokwenza konke engikuthandayo. Uyakwenza ukuthandwa yiNkosi uJesu wena na. Uwuye wenhliziyo yakhe noma ungowenhliziyo yakho. Khona abantu phela beyinhliziyo zabo. Sike sakhuluma sathi inhliziyo ingumkhapheli. Inhliziyo imbi yakhohlisa. Ubani ongayazi. Khona abantu abenza ukuthandwa izinhliziyo zabo baya abanhliziyo mbisi. Asikhohlwe izinhliziyo zethu. Ingqondo yakho mayenze ibentsha ukuze isimo sakho siguquke unikele umzimba wakho. Bathi uJesu ukukholwa kwakho kukhulu mama. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Kungakanani okwakukholwa lo wesifazane kwathiwa kukhulu. Kungakanani okwakukholwa. Lo wesifazane waseKhenani wabonakalisa ukuphikelela nokukhuthazela. Esebizwe ngentsha. Ebizwe uJesu uqobo lwakhe. Wenze njani wena? Mawuhlukunyezwe umholi wakho. Waphela nawe usenyameni. Wakuphendula kabi, wakuchazela kabi into, wenze njani? Uyalimala. Uye ukukhuthazela usondele kuJesu. Owesifazane esebizwe ngentsha. Inkosi yamakhosi. Oyindlela neqiniso singeke siye ezulwini ngaphandle kwakhe waphikelela. Wena ulinyaza umfundisi wakho ongeyona indlela neqiniso ongeke akufake ezulwini udideke uthi ukukholwa kuwo. Ulahle ibandla, ushiye ibandla uhambe. Yoma lo wesifazane ngelinye ilanga ekwahlulelweni. Abahlulele bonke abangamanga ekukholweni kwabo. Abazange baqine. Sishulo umuntu wesifazane. Ibuhlungu le nto. Awuthatha uzenzele athi uJesu kuwe. Akuthi ukuthatha isinkwa sabantwana usiphonse njalo. Akubize ngentsha.
inzima leyo. Kukubiza ukuthi udlule kuJesu uye kuJesu. Ngoba phela uye lokubiza menja. Dlula kuye kodwa uye kuye ngoba uyena ozokuba usezulwini ngaphandle kwakhe ngeke kuye. Wadlula owesifazane kuJesu. Waya kuJesu. Bathi nezinjana siyayidla imvuthuluka ewetafuleni yabaninizi. Noma singabesilisa amafwethu simfuzeni lo muntu wesifazane. Siye kubuka ukuthi ungumuntu wesifazane senze izinto azenzile ukuze singene ezulwini. Wakhuthazela umubi. Yini yamenza wakhuthazela na? Yinto ayibeke phambi kwakhe. Masingakhohlwa yikho konke okunye ubeka uJesu phambi kwakho. Athi umpostoli Paul yini ngamhlukanisa nothando kaNkulunkulu. Ngisho ukuhlupheka, ukubandezeka. Ngisho ngenza ingelosi ezulwini izomhlukanisa ngeke. Uthi ngisho ukufa. So lo muntu wesifazane wayebeke umgomo wakhe okwakukhululwa kwengane yakhe emadimonini. Wathi ngingabizwa ngayo yonke into but ingane yami ikhululekile. Yini wena ekwenza ukholwa? Leyo nto ke uhlala uyibeke phambi kwakho njalo ukuze noma ngabe umoya wombuso uyakuvukela ungayishinda uyakho. Uthi kuJesu kuMatthew 24 verse 12 and 13 ngenxa yokwanda kokubi kuza kuphola uthando lwabaningi. Kodwa okhuthazelayo kuze kube sekupheleni uyena uyakusindisa. Hloso kaNkulunkulu number 2 masimfuze. Siyaqhubeka sithandaza. Baba ngcwele, ngabonile. Ingcwele Jehova Sebawothi. Asho dlala amakherubi embonweni kaIsaya. Wabona amaqede, wabona izono zakhe wakhala. Ukukhala kwakhe kwamenza wathumela elinye lamakherubi lathatha ilahle elivuthayo e-altare labeka emlonyeni wakhe endebeni zakhe lathi uthethelela izono zakho. Siza kuwe Nkosi nathi namanje sicela lelo lahle ukuba liwenze umsebenzi. Ngoba ngaphandle komsebenzi wokuthethelelwa kwezono ngeke silizwe izwi elaziwo Isaya emva kwalokhu lithi ubani siyakumthuma ubani yokusiyela na? Bathi Isaya thuma mina Nkosi ngoba wayeselungele ukuthuma. Siyadinga uNkulunkulu wethu, siyadinga ilahle lakho. Siyadinga Nkosi enomusa ukuze silizwe izwi lakho ngoba abaningi abalizwa ngenxa yezono zabo. Siza kuwe nangalomzuzu sinikele esandleni sakho, siyabonga ngalenkonzo sisazobuya kwelandelayo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngazo zonke izinsuku yebo zonke izinsuku ngizolibonga Nkosi ngizolibonga
uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Siboyisela-ke kumphathi wohlelo. Aqhubeke nenkonzo yakhe. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngithole sesikhuphe iprogram yami kodwa alasibone sesifike emaphethelweni siyabonga uNkulunkulu abo bonke sezele bonke sicela uba usithole asivalele inkundla zethu ngomthandazo emva kwalokho bese siye breaking ka 15 minutes ngo 10 to ngapusisi 10 to 11 sizobuya baziqhubeke neprogram. Ngicela ukuphinde ngibukisise kahle esibazana siyi-breaking 15-minute break and then bese singo 10 to sibuye bazana sizoqala iprogram uJesu Kristu inkosi.